ngiyaphelela. Igama lami nguMuzi, isibongo sami ngwakaduma. Ngiyanamukela kwiVuka Africa TV. Ngiyabonga kakhulu kubantu abangilandelile. Ngiyacela ukuthi beklikhe ibell, besubscribe, belike bese beklikha ibell, beshayo laphana uall khona ngizokwazi ukuthi kona konke okukhona nengizokuposta bekwazi ukuthi bekuthole konke. Cause ilapha esengizosebenzela khona kakhulu lana kule channel ela ku YouTube, cause lapha yana ka TikTok bengiyaye ngenze ama video amancane ngenxa yokuthi mayindi ivideo igcine beyiblocker kalula ivideo. Kanti manje mayincane uyakwazi ukuthi ingene uphinde wenze okunye, kodwa abantu bakhalile kakhulu bathi no, sifuna ukuthi nje usenzele ivideo ezoba yinde ngoba lawayana mancane kakhulu ukuze sikwazi ukuthi sincele sifunde. Ngakho ke ngikhethe ukuthi ngibuyele ngalana ka YouTube, la ku YouTube. Ngiyafisa ukuthi nje ngingakaliqali uhlelo namhlanje ngeke ngithathe lo 30 minutes ngisichaze mina ukuthi ngubani. Abantu bangaboni umuntu abamlandela ku TikTok kodwa bengazi ukuthi lo muntu ubani, ukhulelephi, mhlawumbe ezefike ethola lezambulo zelezinto alokho ezisho owayitholaphi, uyithola kanjani, lolu lwazi lolu lithathaphi, yonke le nto. Ngakho ngifisa ukuthi nje ke ngithathe lesi sikhathi ke ngisichaze mina nangokukhula kwami, abantu bangazi ukuthi ngubani. Njengoba sengichazile ukuthi igama lami nguMuzi, isibongo sami ngwakaduma, kodwa ke mase liphelele igama lami ubaba wayengiqambe ngokuthi nguBhekumuzi. Mase liphelele nguBhekumuzi, ubaba wayengiqambe ukuthi nguBhekumuzi wakhe. Then ke leli locolonize wake bebengibiza ngoInnocent, kodwa na kugcine belinqamulela ke esikoleni belibiza ngoIno, njengoba isikhathi esiningi nje ngidume ngaleli gama lika Ino esikoleni. Kusuke kuyigama elithi Innocent, then bese beyalinqamulela ke lase liba uIno, kodwa igama lami uBhekumuzi Innocent Duma. Mayese sephelele esewonke. Ngumntwana ke okhulele eMbumbulu, inkaba yami yawela khona, noma ke ngihamba ngimfishane eMbumbulu kodwa inkaba yami iwele khona. Ilapho engake ngafica ukugula khona ngisamncane. Bayeke bewuchaza umlando abazali bami ukuthi ngagula kakhulu, base sebelilahlile nethemba ukuthi ngizophila. Sebelinde usuku nje sengiyinto esimboziwe, kodwa ngoba muhle kaNkuluNkulu wahamba ngagcina sengiphilile. Nokuphila kwami umlando wakhona uyamangaza ngoba kwavele kwaqhamuka umuntu nje wathi hayi ngeke ake kuzanywe ukuthi nokuthi siwayenziwa leyo nto leyo, then ngase sengiphila kanjalo. So ngibe lo mntwana ke loyo obekhula ke ngihlakaniphile kakhulu. Ngiyakhumbula uma ngimuva ngoba sabuye sasuka lapha eMbumbulu saze sesiya kephi, sesiya la endaweni ebizwa ukuthi iseTazinuki, mhlawumbe abantu abaningi bayayazi. Lapho engifunde khona ke u1st year wami esikoleni esibizwa ngokuthiwa iKwaCutshwayo Primary School. Ngifunde kuleso sikole ke ngaze ngaqeda ugrade 7, kodwa u1st year ngoqale khona. Bengumuntu ohlakaniphile nokho kakhulu ngisafunda ema primary. Bengihlakaniphe kakhulu ngendlela ebabazekayo. Nokukhula ke kwami futhi bengumuntu engathi ubeyisidengana, ngasho kanjalo, ubeslow ngalendlela exa kukwenza, kodwa ngokwenza izinto bengena umuntu nje ubefast ngalendlela lo ukuthi ngenza into ngokusheshsha. Bengilo ngane le mayenza into ingenze nje ngokuba slow, yabo ngile ngane le icindezelekile, yabo ngangokuthi omunye umuntu ongangijwayele wayezadube into ayithathe mhlambe mengithumile bese zenzela yena ngenxa yokuba slow kwami. Ila khona komunye umfana wasekhaya ubethanda kakhulu ikarate. Le khona wazi wathi hayi ngeke ukumthathe lo mfana ukumyise lapha yana kwakarate, athi ukushawa abanye abafana mhlawumbe uzoqaqeka. Wangithatha ke wangisa kwikarate. Hayi zanginetha lapha ngabona ukuthi ayingangami. Hayi ngabuya futhi hayi ngayiyeka lento, ngancamela ukuyidlalela ibhola. Hayi ibhola ke lona ke ngidlale kakhulu ibhola. Hayi bengidlalela ibhola ke, hayi ilona elazi la ngiqaqaka. Hayi ngathola ukuqaqeka ke nami. Kodwa ke bengumuntu obedida kakhulu, ngikuchaze lokho ngoba bengithi mangilele bengiba namaphupho amaningi angaqondakali, ngoba bengithi mangilele nje kusuka ngisayingane, bengithi mangilele ngizibone ngumuntu ophumayo emzimbeni,
umzimba wami kube ngathi ngiyawushiya ngihambe ngiyongena entweni engathi yingoxo. Lento yingoxo ingena ngaphansi komhlaba. Mangifika la ngaphansi komhlaba kunamanye amazwe kuyaphilwa la kulelizwe elinye, ngifike ngihlale nezalukwazi ayi ngijatshulelwe kube mnandi njalo belokhu yenzeka lento ngiyingane. Yagcina impela isiyinjwayelo nje ukuthi njalo mangilele mina ngiyaphuma emzimbeni ngihambe ngiye ngaphansi komhlaba ngingene entweni engathi ingoxo, fike lapha ngaphansi komhlaba ngiphile ngihlale nezalukwazi. Kulela lizwe liphela lihle kuno rawundi, kuphilwa isintu, yonke into oyubuntu nje ekhona. Awufulelwe kodwa akawukhuthayela lapha nakufulelwe ngotshani. Izindlu zakhona zinhle nendawo zakhona zinhle kakhulu. Njengoba usukubona wena esikhathini samanje abantu ababona lento yo 3D nendawo zalapha zinhle kakhulu nje, noma uvuka uvuka umoya wakho umphefumulo wakho uwashekile nje nomqondo wakho nje uwasha ubuhle baleya ndawo leyana. Bekungagcinike lapho bengibuye ngithathwe futhi ngizibone sengathi ngiyandiza ngiyaphuma emzimbeni ngidize bese ngihamba mawa lawa ebengiwahamba bese ngifika phezulu kwamawa ngifica imizi nakhona kuleyo mizi leyo bengiye ngifike ngiphile futhi nakhona. Uma kuukuthi akuzaye ngisekube njalo bengiye ngiziphuphe ngidiza nakhona ngizibone sengiphila kwamanye amazwe. So bengiphila nje bengilo mntwana obephila emazweni ahlukahlukene, kodwa lokho ngisakhula ke bekuyinto ebengayiqondi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami, futhi ngeyona into futhi engangiyinakile ngalezo ikhathi, kodwa into ebengikhula nje iyenzeke ngiyazi ukuthi no ngikhumbula kule ndawo engivamise ukuya kuyona ebusuku. Kwenye inkathi ngihlala ngiye bese ngiyajabula, kwenye inkathi ngiye kulezi ndawo. So bengumuntu obehamba kakhulu emoyeni nomelele, obehamba kakhulu ephila kwamanye amazwe ebusuku uma ngisuke ngilele. So bengiba-ke ilo mntwana loyo onjalo. Ziningi nezinye izinto ebezenzeke nje ngempilo yami ebengayiqondi, ngoba benginokuthi futhi mangihleli ngizibone nje ngibona kuphithizela izithunzi emaceleni kwami, noma kwenye inkathi uthole ukuthi ngiyaphenduka ngiboni kodwa ngibone ukuthi bekade kunezithunzi. Kwenye inkathi mangihamba kube sengathi kunomuntu nje ongilandelayo. Kwenye inkathi futhi ngiphenduke fast ngimbone lo muntu ongilandelayo. Kwenye inkathi ngimbone sengathi uncikile odongeni lakhe, mhlambe ngisuke ngisegcekeni, uma sengiphenduka ngisindelwe bese sengiyambona ngibone sengathi kunomuntu oncike ngekhona lendlu lo donga. Mangimbuka lo muntu lona mfishane, unamehla amakhulu. Mina bengiyaye ngithi opopayi, ngikhule nje ngithi opopayi ngoba ngangithi mangibuka nje ngibona umuntu ofana noPopayi omfishane unamehla amakhulu khona opopayi ababedlala kudala njenge-advert, uthole ukuthi bavela bathi bye bye yaphinda phenduke futhi ahambe. So lo muntu loyana wethi yinto ecishe ithi ayifane naleya nto le. So mina ngikhule nje ngazi ukuthi opopayi. So benginako ukubabona labantu kwenye inkathi mangihleli, yabo ngiyababona kwenye inkathi nokuyibona nemkhumbi yabo, yabo, kodwa ngingaqonda ukuthi kwenzakalani ngisayingane, kodwa mina benginako ukuzibona lezi idalwa lezi. So mina ngikhule nginako ukuqonda ukuthi no, le emhlabeni asisodwa, zikhona ezinye idalwa esinazo, kodwa bengumntwana ngalezo ikhathi emqondweni wami bekuye kufike nje thole ukuthi noma ngisho kuwuthi opopayi ngingenayo incazelo egcwele ukuthi yini. So bengile ngane njalo ke bikhule inalowo mehluko nje nokubona izinto kwenye inkathi engabonwa, yabo, kwenye inkathi uthole ukuthi nale trauma enganginayo lo ukuthi ngibe umntwana ongathi uyisidenge nje yayisuka lapha ezintweni eziningi, ngoba ingane ngathi nje inokusaba, yabo, iphila sengathi nje ayiqaqekile engathi iyasaba. Yebo, kodwa kwahamba lokho kwagcina sekuqaqekile njengoba sengishilo ukuthi hayi into eyangisiza kakhulu ngasizwa yibhola, ukuthi ngihlale nezingane eziningi ngidlala ibhola. Yona into eyagcina ingisizile leyo, yagcina ikwazile ukuthi ingiqaqa. Njengoba sengichazile ukuthi ngumntwana obehlakaniphile kakhulu esikoleni, hayi bengihamba ngedwa ke esikoleni, hayi bengihlakaniphe kakhulu. Yabona njena grade 3 na grade 4 grade 5 grade 6 grade 7 bengihlakaniphe into eqaka ukwenza. Ngifika nje high school yami ngiyifunde lapha yana eDazinhoek High School. Hayi ngangifika impela i-report lami lalinqanqa nakhona futhi ngaqhubeka naloko ukuhlakanipha kwami lokho engangivele ngikuhlakaniphile.
ayikwazi u-standard 7 nakhona futhi hayi ngisahlakaniphile ngale ndlela engangihlakaniphe ngayo. Futhi enye into engeke ngiyimake ngami bengingane thole ukuthi nginokubona into ingakenzeki. Thole ukuthi into ngizokwazi ukulibona ingakusasa ukuthi kuzokwenzakalani. Thole ukuthi lento iyobe isiyenzeka ngakusasa uthole ukuthi mina bese sengivele sengiyazi sengiyibonile. Emqondweni wami bese sengiyayibo lento ngiyibonile ngilele ebusuku ukuthi kuzokwenza ukuthi nokuthi leyo nto yenzeke ngempela. So naleso sipho benginazo bekukhona nje impela hlala izinto ngiyibone eyizokwenzeka thole ukuthi izokwenzeka ngempela. So naleso sipho futhi bengikade nginaso bese lokusenzeka nje ngiyingane ngikhula ngisimaka into eziningi ngiyimaka lento ngiyayibona iyenzeke angani uyabo. So na ke bengilo mntwana onjalo ke obenaleso siphiwo leso sokuhlakanipha futhi kakhulu bengihlakaniphe kakhulu njengoba sengichazile ukuthi nako grade 7 bengihlakaniphile nako grade 8 nako grade 9 bengikade ngilomuntu obeyihlakaniphele nje kakhulu. Indaba ke izeyonakala nini na? Indaba izeyonakala lana sengiqala sengifika emabangeni aphezulu la khona impilo yami qalileke lapho yase siyishintsha kakhulu impilo yami nokuhlakanipha kwami konke kwase sekuphela nempilo yami nje yashintsha nje ngaba womunye umuntu engikwazi ukumchaza kodwa nje ngaba enye into ngangabe ngisaba nginalo kakuhlakanipha lo kade nginakho ngikhulu. So lokuhlakanipha kwami enganginako kuqedwa yini? Omunye umuntu uzoyibuza lo mbuzo kwenzakalani kwaqedwa yini? Okay, asike sichaze ukuthi ngilekhiswa yini mase ngifika lapha phezulu. Lana shuthi ngaba nenkinga lana ngoba umuzi wasekhaya njengoba ngishilo ukuthi wawukade usuke lapha eMpumbulu. Ngiyajabula ekuthenini ngiyishare lento ngoba lezi zinto lezi izinto engingavamisile ukuyikhuluma nanomi kanjani akuyona into engivamisile ukuyikhuluma le, but njengoba ngiyikhuluma namhlanje nami umoya wami nguzwa ukhululekile futhi nenhliziyo yami ngizwa nje iqaqekile kakhulu ukuthi ngikhiphe lezi zinto lezi. So inkinga ke iqala kule ndawo esashiftele kuyona saphila ekuleyo ndawo lena kwahamba nje isikhathi kwase sekufika umuntu owayezokwakha owayewumakhelwane. Uyazi ke sonke ukuthi ke abantu abawomakhelwane vele siphila ngobuntu bayamukelwa nakhona ke wawumuntu owamukelwayo ke kwawumakhelwane. Lo makhelwane lona uyinyanga nje impela enkulu edumile uyalapha umuntu olaphayo bewumuntu obengenawo kumndeni omkhulu kakhulu benengane eyodwa nakhona futhi bengekho close naye kakhulu ngaleyo ndlela bewumuntu ohlezi alone nje isikhathi esiningi yabo. So shuthi ke ekuhambeni kwesikhathi kube khona ukuzwana kwami nalo makhelwane lona ngoba wayinyanga sizwaniswa yini na nami ngayenge ngithola ukukhululeka manginaye ngoba ewumuntu wakamoya ila engangithola khona ukushare izinto eziningi yabo. Khuluma yazi nami ngibe nezibonakalise kanjena nami kanzeka kanje yabona ukuxoxa lezi zinto lezi zami thola ukuthi inkathi ngizoshiya into yabo kanje le sengichazile ukuthi anginokusho into yenzeke yonke lezo zinto lezi eseyithinta lezi zinto esengichazile ngokukhula kwami yabo nguyixoxa ke yabo bengiyaye ngikhululeke kuyena ngoba umuntu bonke abantu bebengayi-understand yabo bebengangiqondi ukuthi ngiyisima esinjani nangani yabo. So yena umuntu ebengikwazi ukuthi ngikhulumeke naye yabo ukuchaza njengomuntu okumuntu wakamoya uyi-understanda kangcono lezi zinto lezi zakamoya angathi yabo. Okwenzekile ke lokho ngoba bewumuntu osengishilo ngathi isikhathi esiningi bekuwumuntu owehleze yedwa kweyinkathi ngihambe ngimvakashele futhi bebengabe nankinga nasekhaya ngoba bebazi ukuthi ngiphephile umakhelwane ngihlalele yabo bengabe bengenzi lutho futhi ayikho enye into belandelela hayi kanjani no bengeke ngifike ngihlale ngikhululeke bese sengiyabuya ngihlale kuyena yabo ngaleso isikhathi bese ngiyabuya. Indaba yona kalaphi ke la seqala khona inkinga zempilo yami. Ngelinye ilanga sengilele ebusuku lento yenzeka ngiyaphupha ngilele ebusuku ngiphuphe sengathi yena umakhelwane uyangibiza uyangimemeza wevamisile ukungimemeza nasihlaleke mhlambe angithume or mhlambe sihlalele naye yabo. Kwenzeke ke lokho kodwa kwenzeka esibonakalisweni ngempela ngimemezeke then ke bese ngiyakuyena naye sifike sihlale nje ngenjwayelo kodwa ngiyaphuphisa esibonakalisweni masihleli lana shuthi asukume ngasesigodlweni sakhe wayenesigodlo ke sakhe or indumba wayisithile njena evale ngamabhaya amakhulu
yabo, ngoba yayisendaweni engathi yikhona, but wongakwazi ukubona ngalena ukuthi yini ekhona khonani, ungakwazi ukubona lutho. So asukumeke angishiye ehleli naye bese ehamba eya lapha yana elokhuzeni endumbeni yakhe. Hayi mele lapha endumbeni yakhe hlale nje isikhathi esincane mhlawumbe u4 minutes ngibone sekuqubuka amadoda awu3. Lamadoda lawa abantu kodwa akusiba abantu ngokuphelele, ngoba mehlabo uma wabukisisa kahle agejene nabo ubuso babo base kwesinye isimo nje namakhanda abo ngathi bazidalwa bafithi labantu bazigqisha nje bafithi kwa manje futhi abantu abangahlelekile nje kahle, ngathi angazi ngabachaza kanjani labantu njengoba sengishilo ukuthi namehlo abagejene abantu abangaqondakali and bayasinda futhi labantu. Yabona mabesondela kuwena uyasindelwa ngisho emzimbeni, noma uthi ufuna ukumemeza kube singathi uyacindezeleka kungamemezeki. Ayi beze labantu laba bayashesha beze kumina bathathu, ayi bafike bangibambe ngiyapho uma bengibamba labantu laba ngithi ngiyamemeza angimemezeki ngenxa yokuthi labantu laba bayasinda kakhulu, angokwazi nje uvela uchokheke mabesondela kuwena ngendlela abasinda ngayo labantu. So ke ngithi ngiyamemeza ayi angimemezeki, ngithi ngiyamemeza angimemezeki, kodwa manje ngiyayibuka imovie yena umile lapho ugoqa izandla uyangibuka, yayibuka nje yonke lento eyenzakala, ayi ngimemeze angimemezeki, ayi angibangibambe labantu laba bakhipha ummese. Mayikhipha ummese lo muntu omunye, then abanye laba bangibambile sebengikhulekile bangibambile laba abanye, lo omunye bese bengibambe emlomeni ke manje bambambisa la emlomeni befuna ukwenzani, befuna ukungikhipha ulimi ungisika ngommese la ulimini. Hayi so ngizame ukukhale eyakukhaleki, ngizama ukulwa, ngizama into engekho nje ngoba vele la ngiboshiwe and labantu futhi abantu futhi abanesindo abasindayo angithi uyabo. Sona ke yenzeke lentando yabo bathe nje la beqala khona bethi ulimi bayalinquma ngoba base sebeqalile ukulinquma ngoba igazi lase seliqala seliphuma. Hayibo ngiyankinkiza ngalana sebeqalile igazi seliyaphuma. Kwenzeka into engingakaze ngize namanje engisathuka ukuthi yenze kwenzakalani sizwe sakithi isangidida namanje. Mhlambe mangixoxa le nto abanye abantu bazothi ngikhuluma into engekho, ngikhuluma inganekwane ngiqamba amanga, kwangibatshena into okuyiyona yona. Kwavele ngabona sengathi iroof yendlu iyavuleka, uphahla nje lehle ngathi liyaphuma liyavuleka. Bese bangiyeka mina ngaleso sikhathi nabo bathuswa lento eyenzakalayo ukuvuleka kophahla lendlu babuke phezulu lapha yana. Thene bebuka lapha phezulu bese kuqhamuka into enjenge flashlight. Uma usukubona iflashlight uma ushuthi iflashlight into ekanjalo, lento eyiflashlight yafike yangishaya lana okhakhayini yangishaya la. Uma ingishaya leyanto leyana ila ingaqala khona ngaphaphama ngavuka umqondo wami wabuya. Manje ngaqala ngangasindelwa noma bese duze kwami ngaqala ngashintsha. Kwase kukhuluma ivoice la emadlebeni nami. Ithi le voice lena ilwa sizokulekelela ilwa. Labantu bafuna ukuganga ngawo, bafuna ukuthwebula, bafuna ukuganga ngawe. Ilwa sizokulekelela. Ayi kwangathi lapho ngithola amandla okulwa nami. Ayi ngilwe nalabantu laba, silwe nabo. Caca ukuthi ke bayahluleka ngoba njena intambo lezi ababengifase ngazo kwangathi ngifaswe ngokotini. Indlela engayiqashulanga kwangathi nje ngifaswe ngokotini. Ayi nabo silwe nalabantu, ayi caca ukuthi bayahluleka, ayisalwa nalabantu isikhathi eside nabo banamandla. And labantu futhi nje benza yonke into bayakwazi nanokuthi banyamalale. Akusiba abantu kahle kahle, angazi ngabachaza kanjani laba bantu laba. Bazilwane kodwa edesemthamba banezimo zabantu. Yabo angazi ukuthi bayini nami namhlanje angazi ukuthi kwakuyini leziyana. Yabo so sithi ke isilwe nalabantu laba, ayi ngize ngiphaphame ngivuke ekseni. Ayi mangivuka la ekseni, ayi ulimi lami lulimele la, limele ngalendlela ukuthi umuntu makade uyiziluma la ulimini lulimele kanjalo kulimi lami. Lubhlungu nami umzimba wami ubhlungu eyawuvuma lutho. Ayi ngiyichaze lento ngizama ukuyichaza, ayi lo la nginenkinga kanjeni. Ngiphuphe kwenzeka ukuthi nokuthi and bekade kubani kanje. Hayi angabibikho umuntu onginakayo, shuthi banganginaki bathi hayi shuthi hayi bekuyinyongo nje na ulimi shuthi hayi uyilumile wena ebusuku. Yabo iveni ithatheke kalula lento, angabibikho umuntu oyithatha serious. Ingiphathe kabuhlungu lento because mina ngiyayazi ukuthi yenzeke kanjani.
ukuze ngifike la ngikhona kwenzakaleni. Ayi kungabi bikho umuntu oyithatha serious lento athi hayi lento ikhipha ayikho leyo. Ngiyasho ukuthi hayi nokwenzeka ukuthi ubani owenza ukuthi kanje hayi ingathathwa kube into engathathwa serious. Ukuhlupheka kwami ke kwaqala lapho ke empilweni yami, ngoba kusuka lapho ngase sengiqala sengilwa izimpi zasemkhathini le ngiqale khona ukuphuma emzimbeni, bese sengilwa izimpi zasemkhathini bengiphuma ngishiya isidum sami, bese befika labantu befika emoyeni ngifike ngilwe nabo, because labantu babefika kumina bafika manje senginalaamandla lawa engaphiwa uNkulunkulu nengazi nami ukuthi aqhamuka kanjani, base ngishilo ukuthi ngashawa umbani la isiphongweni. So sibe silwa ke nalabantu laba besebenza nje lo msebenzi ukuthi siyalwa nabo, bona bafuna ukuthi befuna ukungithatha. So silwe nabo isikhathi eside labantu laba, kweyinkathi kufika abantu abahlukahlukene, kungabi bona kuba ama entities amaningi ahlukahlukene, ayigaba ezihlukahlukene. Thola ukuthi ngiyalwa ngiphila leyo mpilo lena yokulwa. Nayo ke into efike iyangishaya la esikoleni ngoba ngisho ukuthi bengade ngumuntu ohlakaniphile. Kodwa manje ngajika umqondo wami ngaphenduka umuntu nje olekhayo kakhulu esikoleni. Inkinga ke nganginawo la esikoleni yi1. Bengibhekana nalezi zimpi lezi zomkhathi. Othola ukuthi qhamuka labantu bayafika ngoba kungenelele nje idalwe eziningi. Emva kwalokho ngaqala ngangena ezimpini engayiqondi, ngiyaphuma emzimbeni ngiyalwa kodwa eindaweni ngilwa nabantu bayangi-attacker, yonke leyo nto le engayiqondi nami ukuthi yenzeka kanjani, kodwa yaqala nini? Yaqala ngale nkathi ngiqala ukulwa nalaba bantu laba. So into ebiyenzeka ke bengiye ngithi mangivuka ekseni umzimba wami ukhathele, kufanele ngihambe ngiye kephi? Ngiye esikoleni. Uma ngifika lapha esikoleni ngiyehudula nakhona, ngifike ngingakwazi ukuthi manje ngifocuse kahle ekufundeni, because nalento iyodwa iyangistressa ngoba ngingedwa kuyona. Ayikho umuntu ongi-understanda empilweni yami, noma ngithi ngiyazama ukubatshena abantu ekufanele ngabe bayangi-understand, abangi-understand. Bangibona nje ukuthi hayi ngikhulumela into engekho, noma ngisho ukuthi no lo muntu lona akalungi, lo mpasobheni akayona lento le ayisho ukuthi uyinyanga, lo muntu lo uyingozi. Hayi kungabi bikho umuntu onginakayo ukuthi hayi ayikho lento lena, hayi ngishiye kanjalo ke nami ngibone ukuthi abona ke lempi ngikuyona ngingedwa, akekho umuntu enginayo. So na into ebefike ke ingilimaze kakhulu lapha esikoleni. Number 1 bekufike kube stress. Number 2 ukulala, ukukhathala ngoba ebusuku bengeke ngibe nezinkinga zokulwa. Then mase sengifika esikoleni ngifika umzimba ukhathele, angikwazi ukufunda kahle. Uma ke ngifika lento lena yenzeka ngaze ngabizwa uthisha wangi bangibuza ukuthi wena kwenzakalani ngempilo yakho, because nasesikoleni nakhona futhi akekho umuntu obe-understanda lento engangibhekene nayo. Noma ngithi ngiyazama ukuchaza akekho umuntu oyi-understandayo. Ngokwabo bona bayibona njengomuntu mhlawumbe ongene kuma drugs ezintweni ezikanjalo, ngendlela engibehave ngayo nangendlela ekuyiyona, because nala ulimini ngiyakhuluma kodwa ukukhuluma kwami akuqondile kahle. Yabo nje ngiyashintsha nokukhuluma ukushwashwatha izinto ezikanjalo, ngiyakhuluma kodwa manje angisafani njengasekuqaleni. Bona ngokwabo bayitshena ukuthi kunento engiyifakile la ngaphansi kolimi, mhlambe ngama drug engikwadlayo and futhi ngiyazela ngiyalala. Yabo kubona nje ku-obvious ukuthini lo muntu lo usedla ama drug. So bangibiza ke bezama ukungiyala, wena impilo yakho uyibulala manje na, wena bewingane eright, uhlakaniphile, buka ukuhlakanipha kwakho, udlala ngakho. Manje mina ngi-understand ukuthi aba-understand bona ukuthi kwenzakalani, because ngiyazama ubachazela no akekho umuntu o-understand lento engisho, bayacabanga nje bacabanga ngale ndlela yabo, yabo. So yenzekile ke lento, ayi yahamba isikhathi eside kakhulu lokho yenzeka, ngiba nalezi zinto lezi up until ke sengiqeda u-matric. So yenzekile ke lento isikhathi eside, ayi bengayi-understand, ngaphila nayo leminyaka ngiphila nalento leni. Kwabe ukuthi ke sekufika lapha yana ku-matric. Mangifika lapha yana ku-matric, ayi nakhona ke ila kwangathi khona ke isimo siyabukisa kona. Yabona nje ngekhathi zo November, ngekhathi zokubhala October November, ngalezi ikhathi lezi zokubhala, ayi kwangathi izinto la khona ziba worse khona kakhulu ke lapho. Ayi ngangokuthi ke kwakhona izifundo eziningi ezazikhona efanele ngibhale kodwa ingagcina ngingakwazanga ekuthenini ngikwazi ukuthi ngibhale lezo zifundo lezo. Nakhona futhi hayi ngoba kuukuthi ngangithanda kwake kwenzeke kanjeni, thola ukuthi ngizoba nezinkinga kakhulu ebusuku, thola ukuthi ngizohluleka ukuvuka, noma ngivuka ngibone ukuthi ayikho into engizokwazi ukuyela esikoleni kuyibhala la, ayikho into engizofika ngiyibhale. Awuziningi izifundo engazange ngize ngibhale mina ka matric,
umatric engazange ngize ngizethe engazange ngibhale ngalezo ikhathi. Hayi kodwa futhi nokuthi ngangithanda isimo esasingiphoqa sokugula ukuthi ngagcina ngingakwazanga ekuthenini ukuthi ngisibhalele zoyifunda. Kodwa analapho futhi akekho umuntu engamtshela ukuthi no, yazi angikwazanga ukuthi ngibhale umatric kanje ngibe nenkingi kanje, angikwenzanga lokho cause ngangisaba. Babethi nje belinde ama results abantu, mina angivele ngazi ukuthi vele already sengi out ngoba vele nginefundo eziningi engazange ngize ngiyibhale ngenxa yalesimo lesi esasingehlela. Ngibuye emva kwesikhathi sengilulemeke ngazama ukufunda izinto kabusha, ngagcina ngikwazile ukuthi sengilitholile usizo, sengi-right nje. Mina umatric ngisanda kulungisa nje eminyakeni edlule, sengulungisa kabusha nakhona sengi-right sengilulele, kodwa ngagcina ngikwazile-ke ekuthenini ngulungise. Kodwa ngalezi ayikhathi ngisafunda ngikwazanga ekuthenini ngubhala umatric cause kunefundo eziningi engakwazanga ukuyibhala ngenxa yokugula. Kodwa ngangifuna ukwenzela sure ukuthi no, angeke ngize ngifeyile noma kwenzeka lento eyenzeka, kodwa ngizolwa ekuthenini umatric ngizoba nawo. Ngenhlanhla ngagcina ngikwazile ukwenza lokho, ngagcina ngikwazile ukuthi nami ngifunde endaweni eziningi, ngagcina sengutholile umatric. So lento yenzekile-ke ngaphila nayo ilokhu yenzeka, bese ngumuntu okwazi ukuthi alale melele, bese umqondo wami ufocus lapha yana eminyanga egcekeni mangizolala, umqondo wami nje ufocus khona. And then ebusuku isidumbu sami bengishiya futhi, bese ngiyaphuma emzimbeni ngime esenta negceke, ngilindeke lapho noma yini ezoqhamuka izolwa nami. Mangilala ngasese ngenza njalo, umqondo wami nje ngase ngisebenzisa umqondo njalo mangilala, bese ngiphumela ngokhipha ngaphandle egcekeni, then bese umzimba wami uyaphuma mangilala, bese sewuma lapha yana ngaphandle kwegceke. Ngangima nje phezulu negceke ngoba ngangisuke ngiphumile emzimbeni, bekade ngenze njalo, ngangisebenzisa umqondo. Idalwa nedalwa engangiyibona yonke into ngangiyiboniseza kude ngoba ngangisuke sengiphumile vele emzimbeni, kodwa sengimile sengimi lapha yana egcekeni. Ngiloko kwangenza ukuthi ngi-experience futhi izinto eziningi ezenziwa kubantu nendlela futhi eziningi ekuganga ngwazo ngabantu, ngoba ebusuku mangisuke sengilele ebusuku sengiphumile emzimbeni sengime phakathi negceke, ngangibona izinto eziningi sizwe sakithi yo. Kuyagangwa ngabantu la mabelele sizwe sakithi. Uyazi ukuthi ebusuku kunama entities mekwathi 12, ngale kwa 12 nje kunama entities avela aqhamukise njengempukane. Ukubona impukane makukhona into enukayo, ke kufike yodwa bese ziba ningi, ubone sekubhudukela impukane. Nakhona kwenzeka kanjalo emhlabeni. Emva kwa 12 kuba nama entities aqhamukayo amaningi, owabone phambane emhlabeni, amanye aqhamuka emkhathini, amanye aphuma emzini ehlukahlukene. Wabona kuphuma ama entities emzini ehlukahlukene, amanye aqhamuka endaweni ehlukahlukene. Amanye asuke esetshenziswa abathakathi, amanye asuke nawo elambele ehamba efuna ukudla. Kunemoya sizwe sakithi mangichaza lento bangifisa ukuthayimisa abantu. Iyona into engizele kakhulu ngohlelo lami lana ngokushare istory sami, ukuthayimisa abantu. Uyeke lokho kwami engikusho ngami, ngifuna just ubone ukuthi ngubani ngisukaphi, yabo. Okubaleke kakhulu ukuthayimisa abantu ngalezi zinto. La ebusuku sizwe sakithi manisuke enilele, kunama entities amaningi agijimayo. Lama entities lawa asetshenziswa abantu laba babizwa ngokuthiwa abathakathi. Imvama yabathakathi abaningi benza ideal nemimoya nezilwane. Umuzwa kuthiwa umuntu ubeke isilwane, izinto ezikanjalo, yabo. Basuke benze oromunye umuntu uthwele usetshenzwa ngezithwalo, izinto ezikanje. Basuke benze ideal nezilwane nama entities athile aphila emhlabeni, yabo. Lawo ma entities lawo ke amanye aba nobasibabo, omababo nobaba okwabathakathi lawo. So uma esuka lo muntu le eqhamuka khona lama entities, amanye bahlala nawo, bayawavalela, bayawakhipha makusuke sebeyosebenza ebusuku. Yawo maningi ama entities ekade ngiwabona ephuma emizini yabantu, imizi nemizi eminingi. Mina bengikwazi ukubona ukuthi la kuphuma isilwane esukuthi, la kuphuma isilwane esukuthi, la kuphuma isilwane esukuthi. Nezilwane eziningi futhi bengeke ngiyibone ebusuku, inqwaba yelwane ephithizelayo ebusuku manisuke enilele. Ezinye zezilwane azinabo oma nobaba zona, zisuke ziyiphantela zona ukudla.
ilezi ilwane ke lezi engithayimisa abantu futhi ngezitsha. Uma usukulele ebusuku make sure ukuthi izitsha ziclean uyiwashile, awushiyi izingcolile ngoba lama entities lawa asuke eyiphantela wona ayeke enze kanjeni, ayakahambe lama entities lawa ebheka indawo engcolile. Uma kuukuthi lapho emzini wakho ngcolile nezitsha yonke into bayeza bayisensa leyo nto bese ifika la bakhotha izitsha lezo zilwane lezo zifike ikhothele izitsha. Ayigcinike ngokukhotha izitsha kuphela ofa ukwazi, ziyabuya zize kuwena zizodraina i-energy kuwena. Yes, zidla energy futhi yakho zikudraine wena nje uvuka ukhathele uphupha kabi kanti udlala izilwane ebusuku. Baningi futhi abantu abadlala izilwane but leyo nto isuka ngani? Isuka ngokungcola. Yes, ukuthi nishiye izitsha zingcolile. Yes, lezilwane ziyafika ke futhi kahle kahle suke zihehwa lokungcola, zifike iqale ngezitsha, khotha izitsha yonke lokungcola lezi, then bese seziyabuya seyingenela kunini. Yes, ezinye ke izilwane zisetshenziswa yibona abathakathi, thola ukuthi zona zondliwa abathakathi. Ezinye izilwane zinabakhwenyana, ezinye zinomakoti. Labantu labo uthola ukuthi umelele ebusuku uphupha engathi unomuntu wesilisa kodwa eyedwa, omunye aphuphe sengathi unomuntu wesifazane kodwa eyedwa. Thola ukuthi athi mayivuka avuke sekunezinto angasayiqondi kahle ngaye kanti bekusuke kuyilesi silwane esokade siganga ngaye ebusuku. Ezinye izilwane zinomakoti. Ithina labantu engikhuluma ngabo njalo, omakoti inini ebusuku manisuke nilele nini elwaneni ningomakoti, abanye babakhwenyana elwaneni. Yabo zona kunezilwane ezidla lokungcola lokho efanele zikuthathe, kufanele senze lento le bese lokungcola ziyadla ngale nkathi wena usube esimeni salokungcola sidla lokungcola. Lezi zilwane zidla ukungcola, lezi zilwane lezi. Ezinye bayisebenzisa kusuke kwabathakathi bayithatha basithwebule senze lento lo mthakathi ayenze just nje ukukulaya asebenzise lesi silwane. Bakhona futhi abenza leyo nto ngisuke ngiyibona ebusuku, ngibuka yonke lento lena ebusuku. Mina ngifike ngiyaphuma emzimbeni njalo ngoma sekuyisebusuku, ngiphume ngisuke ngigade mina kahle kahle ngibheke lezi eziza kumina ezilwa nami ngoba bezingangihluli mina ade ngiyihluli, zona beyingangihluli. Kodwa ngizochaza ukuthi kuhamba inkinga yaba kephi ngoba kuhamba nami ngagcina ngiyibuka lento le. Ngumuntu onozweleko mina isidalwa sami. Yabona makwenzeka into embi komunye umuntu ngiyazwela even noma ngiphila kanje. Uyazi singasebenza emsebenzini uthole ukuthi mina angixhaphazeki, uthole ukuthi nginomuntu oxhaphaza omunye umuntu. Yazi ngicine sengilwela lo muntu lona oqhashazwayo. Yabo ngiyazwela kakhulu komunye umuntu ngaso sonke isikhathi ngiyathanda ukungena nje la lingafanele khona. Yabo ngokuphila nje kwami ngeke ngiyibone ngisho ukuthi yazi lolu uzwelo lami, yazi ngengene nje ngithenga iphathe engafayele ngiyithenge nje ngigaxele kwamanje futhi angikwazi ukuthula omunye umuntu uma edlala ngomunye umuntu. Yabo so ngiwumuntu onjalo naleyo character leyo. Nasebusuku ke futhi bekwenzeka into ekanjalo, thola ukuthi komunye okwenye inkathi sengilwa nezipho engezona ezami. Lama entities lawa mina awami agcine sengikwanqoba, sengikwazi esengisaba. Yabo sengikwazi ukulwa nawo ngwanqoba, emangilwa benginqoba ngaso sonke isikhathi. Ngagcina sengivikela nabanye abantu. Ilapho engene khona inkingeni ke sengivikela nabanye abantu. Uma sengivikela nabanye abantu kanti kuzocasuka lezi idalwe ezinye ezinkulu. Yabo ekuthenini mina ngiphazamisa bona ngoba lama entities amanye asuke edilike emkhathini, asuke ethunyiwe, amanye asuke ezothatha imphefumulo yabanye abantu. Uthole ukuthi kunomuntu ozolala nivuke nasekuthiwa lo muntu useshonile. No, lo muntu ubethunyiwe, ubezothatha umphefumulo, bethunywe usathane omthumbile lo muntu loyo kahle kahle ngokomthetho. Hayi ukuthi bese kufika izinsuku zakhe akulona ubizo lakhe, kodwa ama entities lawa afike amkhaze ebusuku ayisethatha umphefumulo wakhe. Yes, baningi abantu abashona ngendlela ezikanjalo, thothi ubelele wavuka eseshonile. No, kusuke kwenzeke lezi zinto ezikanjalo. Yabo so basebenza izinto ubumnyama ngendlela ehlukahlukene. Manje mina bengibuye kwenye inkathi ngilwe nalamanye ama entities. Yabo kwenye inkathi ngiwashaye, thola ukuthi manje sengivikela nabanye abantu ngoba phela ukushaya kwami lama entities lamanye sekuvikeleka nalabantu laba ade ezoganga ngabo. Ila ngifike ngangena khona inkingeni.
ekuthenini kuze kufike nezinye idalwa futhi ezinkulu kakhulu engabonwa ngamehlo seyifuna ukuzoqeda ngami ukuzolwa ngami sezithi mina ngiphazamisa amaplani wazo ngawo umuntu koyisitha kusathane ophazamisayo ophazamisa iplani yabo kubo so kwafanele ukuthi ngiplanelwe mina ukuthi ngigudluke usiyabona lo muntu lo usephazamisela manje nabanye abantu futhi manje kahle lo muntu unenkinga ulwa nathi yes inkinga yaba lapho ke nakhona ke futhi kunezigameko zakhona ezinye ezenzeke engizoyiveza ngokuqhubeka kohlelo sona ke iqhubeka kanjalo ke leyo nto le gcine sengifika kuleso sigaba ke leso so ukuthi sekufika neminye imimoya manje icasulile into engiyenzayo lamandla lawo enginawo ukuthi yini ngikwazi ukuthi mina behluleke ukunqoba egcineni kosuku manje sengivikela nabanye abantu abasemaceleni manje ilo nto ke yabacasula kakhulu lento ke ihambe yaya ngokudlulela kakhulu kunakuqala ngoba ihambe seyingenwa na ezinye idalwa njengoba sengichazile ukuthi ziningi idalwe ekhona la emhlabeni mako 12 nje ebusuku ngale kwa12 hawu ubona izilwane eziningi ezihlukahlukene ezinye zinamadlebe abantu kodwa manje bafishane banamadlebe engathi awembongolo abantu abafishane abo abanye abantu abahlukahlukene nje izilwane ezihlukahlukene yabo mawuyibuka ngokwe spiritual world yabo eyiphithizelayo njengoba siphithizela la ekuseni na emini thina nazo ke futhi ziphithizela kanjalo nasebusuku futhi lento esuke siyenza thina sihamba sesebenza nazo ziyahamba ziyasebenza senza impilo eziyenzayo zona angathi ebusuku so lento ke yenzekile kakhulu ngagcine ngisiphazamiso kulezi ezinye idalwa ukuthi manje sengiyaphazamisa ngoba sengilwa nezimpi engezona ezami kahle sengifana nomuntu ophazamisa usathane angani uyabo ilapho ke ngifika ngena khona kwenkulu inkinga futhi ila khona ebese ngithi uma sengivukile ekseni sengiba senyameni thola ukuthi umzimba wami ukhathele kodwa lento isiya ngokudlulela ke manje ngoba ukhathele unjalo umzimba bese seyingesenzeki ebusuku kuphela bese seyenzeka nasemini thola ukuthi ngizofeinta ngiquleke mase sizofika lento then sengiyaphuma emzimbeni sengiyalwa ke ngenkathi sengilwa nalezi idalwa ngoba kugcine sengizingelwa ezinye idalwa ezidalwa ebezingizingela izona ke besikade zinginikeza inkinga kakhulu ke lezo ebezikade zingizingela ngangimase sezofika nje zebeyifika ngisho emini lezo idala lezo zifika nanoma yinini yabo zayingakhethi ukuthi sifike ebusuku kuphela emini mase sengibona ukuthi nase ziyafika ngeke ngibone ngokuthi ngibengizwa futhi ukuthi okay seziyeza ke manje ngoba bengeke ngizwe ngelento lena ngomqondo wami kube sengathi kunento ekhala ithi amadlebe ami kube sengathi akhala amanzi sengiyazi ukuthi okay la ngiyathayimiswa khona into ezayo ke manje emva kwaloko uzohamba bese ngizwa nginuka igazi ngamakhala emva kwaloko sengiyaqhuleka sengiba umuntu ongathi uyaqhuleka sengiyafeinta so bengikwazi ukuyizwa lento ukuthi mina okay inegaba ngegaba zakhona so ngihlala isikhathi eside egcekeni ngumuntu ongasazuli noma ngizula bengiyaye ngiyele nje endaweni eziseduze kuphela futhi mangizwa ukuthi enginento engayizwa kahle ngiyazi ukuthi ngisheshe ngiyibuyela angangenzela ukuthi lento mayingenza ingenze ingedwa because bengingathanda ukuthi ibonwe abantu bengiyaye ngiyisithe kakhulu ukuthi lento lena ibonwe abantu because abantu ade bekanga ngami bengiyaye ngivezele ukuthi abantu ade besondelene nami abantu bendawo vele ade besondelene nami kakhulu so bengingafuni ukuthi bebone ukuthi into zabo ziyaphumelela yabo ngibaningi bengiyaye ngiyiqinise into ebengiyifihlile le cisha akekho umuntu oyaziyo bambalwa abantu abaziyo ukuthi ke ngahlangabezana nezinkinga ezingaka angithi yabo because bengingathanda ukuthi yaziwe noma uba lento so bengeke ngenze sure ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngiyikhave lento kodwa kufike la khona sengasakwazi ukuyikhava even nasekhaya ngoba besisivele yenzeke nanoma yinini so lo ukuthi sengizoquleka kodwa ke bona bekake beyitshene ukuthi mangibatshene ukuthi bebengakholwa lokho engikushoyo ukuthi lento yeqale kanjani kwasekuqaleni yabo bebeyitshene ukuthi okusho ukuthi unabantu abadala ubaba ke naye bewumuntu owakwaba nabantu abadala kakhulu naye wakwaba nezinkinga zokugula yabo zabantu abadala wakwasho naye asho kanjalo athi hayi shuthi unabantu abadala nami ngeke ngayenza lento bengihlushwa abantu abadala bona bebayisho njalo mangibachazela ukuthi hayi lento ingaphezulu kwalento enicabanga ukuthi yona bebekade bengakhona so igcine lento iphuma ke esandleni ngangayifihla yagcina nabo seyibathusa yabo thola ukuthi sizokwenzeka lento manje na ngiquleke
bekhona nabo yabo sengingasakwazi ukuyilawula, and then kwayila bebona khona-ke ekutheni nabazali bami no lento lena iserious idinga ukusukunyelwa. Kwa manje na-ke lokhu kuyinto yabantu abadala yabo kuyabantu abantu abadala. Noma ubaba bekuwumuntu obengahlali isikhathi eside nami, kodwa isikhathi esiningi ngalezo insuku wayekade ngisangixineke kakhulu ilesikhathi ayekhona ayihlala nami ngalezo insuku-ke. Ngoba uwumuntu oyengahlali nami, umuntu oyinesithembu, oyihlala endaweni eziningi, but ngalesikhathi sokugula kwami ngalezo izikhathi wayekhona, wayehlala nami, naye wayelazi udaba, kodwa wayeyitshena ukuthi no abantu abadala. Uma sewukuthi lento usebeyibona ukuthi lento le manje isi-serious idinga ukusukumela mase seyiquleka kanje yabo bona, kodwa bayitshenisa abantu abadala. Ngoba noma ngakuthiwa ngisukile kwenye inkathi ngaye ngithole ukuthi ngizoyibona senginuka impepha, ngiyaphaphama senginuka impepha yabo, nje kubona nje into yabantu abadala le abayi-understand ngale ndlela engichaza ngakhona ukuthi yini, hhayi abayikazi abantu abadala angani yabo. So futhi ngiyabathayimisa futhi nabazali ukuthi engathi ey'nganeni bangayilandela izinto ezihlelayo, zibe neshow ukuthi ingane bangafuni ukukholwa lento abacabanga ukuthi ibona, bayilalele ingane. Cause lanto lana iba nenkinga, uthola ukuthi ezinye zey'ngane zingenwa yisathane zini. Phela usathane usebenza kanjani, ngoba nami ukube ngaba umuntu oweak wayizonqoba usathane ngingenwe isathane zima yabo, ngoba babevele befuna ukungisebenzisa ey'ntweni zobumnyama, but ngenhlanhla-ke bangaphumelela. Abanye-ke abafani nami bayanqotshwa bona besebenzela isathane zima. Angani kuloku kuthiwa umuntu uyisangoma, baningi abanye abantu iy'ngane ey'ncane abantu abacabanga ukuthi hhayi abantu abadala iyisangoma, ingane ihlushwa amadala. Akukho abantu abadala, akho sangoma la, lo muntu ungena imoya yamademoni. Baningi abantu abaningi. Abazali ngiyabacela beyigade iy'ngane, cause lanto ikhona emhlabeni, kunempilo enye ephilwayo, emoyeni kunempilo enye ephilayo, and impilo yasemoyeni iyona eyingozi kakhulu. Ngani yakho uma ubone ukuthi lokhu ikutshena izinto isukumela loyo nto leyo, cause lezi zinto zikhona siyazazi, ingakho siphumela obala sinitshene, cause sifuna ukuthi nibe aware, cause thina sihlukumezeke kakhulu thina angani. So asifuni ukuthi abanye abantu abeza ngemumva behlukumezeke, ingakho izinto sinitshene ukuthi no lento ikhona into ekanje, ikhona into ekanje, ikhona into ekanje, ukuthayimisa abantu angithi uyabo. Cause mina ngibe alone leyanto, ayikho into eyangihlukumeza ngokuthi ngibe alone kuleyanto. Abantu engibatshenayo bonke bangayi-understand, bangayiboni ngale ndlela le engiyibona wonke umuntu ngayibona ukuthi no la ngingedwa angani yabo. So ekugcineni kosuku-ke babone ukuthi no ayi lo muntu udinga usizo. Labantu abadala hayi bengisathe-ke ubaba engise kumuntu owayehlala, angisazi ukuthi kuthiwa yini le ndawo, kodwa nje wayewumthandazi. Uqala wangisa wahlola, then-ke lo wamthandazi yena hayi wafika inkosi yami wahlola into ecacile, angifuni uqamba amanga. Hayi wahlola nje into ecacile ngoba wakhipha nje iqiniso wathi no le ngane ohamba nayo, uhamba nengane inesimo, nayo inesimo sabantu abadala kakhulu, kunamandla amakhulu ephathiswe wona, kodwa kuwukuthi isiphiwo sayo ayizange zisinakwe isancane. Ngisho isancane azange zisinakwe, kodwa inesiphiwo esiphathiswe khona. Kodwa into eyinkinga kakhulu manje sekukhona abantu asebesibambile lesi siphiwo abafuna ukusisebenzisa ngendlela e-wrong, and sekuze kwangenelelwa nezinto ehamba nesathanism phakathi, okuyizinto zomkhathi. So manje lento lena seyinkinga kakhulu, kodwa kufanele ukuthi bephakamele indaba yesiphiwo sayo lengane, no ngoba futhi sekunabantu abayilandelayo bafuna ukuyisebenzisa ngendlela yobumnyama angani yabo. Yena hayi waprofet into ecacile-ke lo muntu, ngoba wakwasho nje straight yabo lento leni. Kwayimana-ke beqala ukusa kancane ukuyikholwa-ke lezi zinto ola lo ngangihlezi ngibatshena zona no kwenzeka ukuthi nokuthi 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 kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. So ngokuthi-ke lento iyayiseseyingilimaze kakhulu, ngoba ngisho umqondo wami wawusesewuhlala kube sengathi uyabone sengathi uyahamba unokuphithana yabo umqondo wami nje, ngoba bese ngingasaphili kahle mina. Angazi ukuthi impilo bese ngiyiphila nami bese kuyini. Bengiphila kancane la emhlabeni ngaleso sikhathi, sengiyafeinta ngilwa izimpi yabo, angisayithola inkululeko yokuphila la emhlabeni. Ngaso sonke isikhathi sengihlezi ngisemoyeni yabo. So nomqondo wami wahamba walimala kakhulu, ngangokuthi even ngisho ukufunda mina kungithatha isikhathi eside sengiluleme sengifunda-ke sengiqala phansi sengifunda izinto ey'ningi, ngoba into engangizazi zonke zaflash emqondweni wami, ngakhohlwa nje yonke into sengiluleme. Kodwa-ke siqhubeke-ke sichaze siyofika lapho ukuthi ngagcina ngisinde kanjani. So angithatheka ngiyise kulabantu
abaziyo abanye ngoba nawo baba umuntu onabo abantu abadala, umuntu owake naye walokhuza wangena kulomkhakha lo wabantu abadala, uwazi kahle A up to Z. So bazameke ngendlela abazama ngawo bethi bayangilapha khona nje wanginikeza imithi, ngabuya naleyo mithi leyo ngathi ngiyayisebenzisa kwayinhlanga imuka nomoya, kwanhlanga imuka nomoya, ngathi ngagcina nguyeka, ngawuyeka lo muthi le ngahlala lapha yana ila ingaba khona nenhlanhla ke ngathi ngilele nje ebusuku kwaqhamukile lento lena izalukazi, ngayibona umuntu ongungwe yizalukazi namakhehla amaningi. Uma ngingungile lezi zalukazi lezi bese zingitshena ukuthi kuzofanele ngihambe ngiyonikela ekuphakameni ngoba impi esengibhekene nayo manje inkulu kakhulu, and futhi uma ukuthi angikwenzi lokho ngizoshona ngoba abantu abazayo njengamanje abafunayo bangiplanela, bangithatha nje ngaphuma ngayovezelwa ezinye idala esasezingiplanela ekuthiwa izona eyizoza. Abantu labayana uma ubabuka kodwa futhi nabo bayilwane, uma ubabuka bacishe bebefane nabelungu abagunda impungculu, ngemumva banebhakhodi bonke. Laba bantu bayahlala kwenye inkathi abuyashintsha besilwane esikuhlaza kube isilwane nje ngathi intuli esicishe like intuli esikuhlaza laba bantu la, kodwa futhi manje banobuso ngathi abelu banamabhakhodi la ngemuva laba bantu. Kwathiwa ke kumina laba bantu uma ke kwafika labantu laba bazofike benginikeza inkinga labantu ngoba labantu bayimoya yobumnyama ephezulu kakhulu, ngeke uze kufane nayo yonke le moya lena angihlizi ngiyinqoba. Angakho umuntu ozongisiza kulabo bantu labo kuzoba isekuphakameni, angihambe ngiyonikela ekuphakameni. Bafike bangitshena nje kanjalo bathi hamba uye ekuphakameni, ayikho enye into ezokuzisiza, uzosiza ukuthi uhambe uyonikela ekuphakameni. Ngiqale ngihlaleke ngingayingeni leyo mina indaba yasekuphakameni. Hambe isikhathi befike labantu laba engibashoyo babelungu banamabhakhodi la ngemumva bagunda impungculu la ngemuva esiphundu banamabhakhodi nala futhi esiphungweni kunenye into eyibhakhodi nakhona. Uma befika la kumina labantu bayangifuna ke, bafuna ukungibulala. Yabona ke laba bantu labayana futhi nabo akulweki nabo, awukwazi ukulwa nalaba bantu laba. Uma sebekufuna ngampela bayashintsha bebe yilwane, babelungu kodwa at the same time babe beshintshe bebe yilwane. Yabo mese bekubheka ngoba bangibheka laba bantu laba abafika kumina bengifuna befuna ukungithatha. Ngabaleka ngazama ukubaleka, ama ngithi ngiyabaleka anyamalale ngimbone sengaphambi kwami, ngithi ngiyanyizama nami ngimbone sengababalekeki labantu. Ilaba ngibamba khona bathi sebengibambile sebehamba nami, kwase kufika into emadlebeni yami yathi angimemeza uShembe. Bebengitshenile kodwa ukuthi angihambe ngiyonikela ekuphakameni, ngangakwenza lokho. Yabo kufika into emadlebeni yami sethi angimemeza uShembe. Ngimmemeza uShembe. Ngithi mangimemeza uShembe leli gama bese yangidedela lo muntu athuka ngidedela. Yabo bese ngiyaphaphama. Yabo ngithi mangiphaphama ngikhathele ngikhazekile. Yabo nasemqondweni wami ngiyeza ukuthi umzimba wami uweak ngale ndlela ukuthi nje ngiyazizwa ukuthi ngilight ngisemzimbeni, ngiyasindelwa, ngiyinto egulayo evithikile nje. Ngiphathe kabuhlungu lento, ngilinde kube yisabatha. Ngiyenza njani manje? Ngiyonikela. Ngibakiseke eNazaretha ngenza lento ade ngingafuni ukuyenza. Yini edala ukuthi ngingafuni ukuyenza? Phela sikhulele samaKristu. Uma samaKristu inkonzo ebesikhuleka kuyona, ngikhule ngumKristu mina. Bekhulunywa kabi ngobuNazaretha. Kusenini ubuNazaretha kuyinkolo embi, idukisa abantu, and futhi uma kuukuthi uyihlanganisa nayo uyesihogweni, uSathane uzofika kugwaze ngemfoloko emlilweni ovuthayo omkhulu. Sikhule nje sifundiswa le nto ko Sunday school thina. Into yakaShembe nje ibigxekwa nje yo into oqala ukugcina. So besikhule sinaleyo tendency le emqondweni, ayibo kaShembe, hayibo yabo nje kunaleyo nto le. So ngashawa ileyo nto ke nami okokuqala ngangahamba kuyonikela. Kodwa mase zinginetha seliyafika leli gama leli ukuthi no akuthiwa angilibize leli gama, ngilibize leli gama lingisize futhi. Ikona okwangenza ukuthi ngihambe ngiyonikela. Ngihambe ngiyonikela nakhona futhi ngalezo ikhathi kwakuhlela inkosi uthi kodwa ngiyanga ke mina enkosini ngqo
ngoba ngangenawo lawo mandla loyo, ngangigula ngibona futhi ukuthi yabona laba bantu indlela abanamandla ngayo sizwe sakithi, laba bantu labaya babezongibulala ngempela futhi. Yabo kuba ngimmemezanga uShembe mina ngase sengihambile emhlabeni, ngase sengishonile nje straight. Laba bantu laba babezongibulala, babezohamba nami ngendlela babe namandla ngakhona, ababalekeki, abenzeki lutho laba bantu labayana. Angibazi abantu abanjiyana mina. Yabo laba bantu laba bayinkinga sizwe sakithi. Nami ngayisizelwa uShembe nje kubona. Ngihambe ke fike nginikele ngicele eKushembe, ngayisabatheni futhi elaliseduze nje elilocal libizwa kuthiwa nisemthombo ukuphila Thempele. Yes, libizwa kanjalo, libizwa kuthiwa isemthombo ukuphila Thempele. Leyo Thempele engakulona ngafike nganikela ngacela ngathi ngineyinkinga, ngiyalwa ebusuku, ngachaza lokhu sizilami ukuthi ngineyinkinga ekanje nginikele bese sengiyabuya nginitshena ukuthi sizwe sakithi into eyenzeka sengilele ebusuku. Wonke umuntu mangiyichaza lento lena akangikhola, bathi nginamanga. Uma sengileleke ebusuku kade ngihambile ngiyonikela ngiyocela, ngangiye eThempelini ngalezo ikhaya, angiyanga enkosini ngqo because ngangenawo leyo mandla futhi ngangenawo nalowo mali, kodwa ngaye eThempelini. Kodwa mase ngilele ebusuku kwafika kumina inkosi uThingo, iyona ehlele ehlaleni ngalezo ikhathi. Ngabona nje mina ngikhona egcekeni, ngabona sengathi ngibuke emkhathini, ngibona kunento eyehlayo emkhathini. Iyangixaka lento eza lapha emkhathini mazi yangokusondela ngibona umuntu ondiza njengoSuperman. Bese siyadilika inkosi yehle njalo igqoka ijazi layo nesigqoko njengoSuperman, njengoba usukubona ukwehla njengoSuperman uhamba kwa. Ithi mayifika la igcekeni ekhaya ifika ime ebese iyehla, ebese seyikhuluma nami, kube sengathi ngifika futhi into ethi ngiguqe. Ithini kumina inkosi uthi ngithi mntanami ucelile ukuthina kuboShembe. Thina kuboShembe sesizokusiza manje. Kusuka namhlanje ukugula obe ukuhlupha sekuphelile. Yasho kanje. Yakhipha iduku, into eyiduku, yathi angiphefumule kuleyo nto, yayithatha le duku yayibeka la elokhuzeni emlomeni wami nasesiphongweni. Yathi angiphefumule, ngaphefumula. Ngase ngiphefumula, yayisithatha lento, yayisifaka la elokhuzeni, yayisibamba ngesandla leyo nto leyo. Seyithi inkosi yamaNazaretha, mntanami kusuka namhlanje wena sewuphilile ngawuphinda uhlushwe ilutho. Yathi kusuka namhlanje wena akho moya oyophinda ukulwise. Kusuka namhlanje wena usuzoyiphilela impilo yakho straight, ngeke uphinde ulwe. Thina boShembe ithini esizothatha over esokulwela empini zakho. Ngitshena kanjalo ke inkosi, ngivuke ngiphaphame, ngintshena ukuthi sizwe sakithi ukuphaphama kwami, ngaphaphama ngumqemane, kade ngigula, ngiweak, nginenkinga, kodwa ngathi mangiphaphama kade kufika inkosi ebusuku ikhipha iduku ingilapha ngeduku, ngaphaphama ngiwumqemane. Heyibo, ngaqala ngazizwa ukuthi ngiyaphila ngisemhlabeni. Ngahlala usuku lonke, yangenzeka lento ladi lokhu yenzeka, ngiba neyinkinga. Hoyibo, ngathuka, hoyibo sengiphila kamnandi kanje. Ntambama futhi ebusuku sengilala, angiphinganga lo ngilwa, kwagcina lapho lento yezimpi zemoya lokulo ngiphuma emzimbeni ngiyolwa ngineyinkinga. No, kwagcina ngaleso sikhathi, ngoba yathini inkosi kumina, yathi kusuka namhlanje ngeke uphinde ulwe izimpi zakamoya, zonke izimpi zakho uyolwelwa yimina. Ithina boShembe sokulwela zona. Ngampela ke kusuka lapho mina angiphindanga ngalwa izimpi zakamoya. Zonke izinto ezenzakala empilweni yamanje sengiyaye ngibone nje ukuthi hawu bekwenzeka ukuthi ayikho, kodwa into eyinkinga engibhekana nayo kusuka ngaleso sikhathi kade kusha inkosi. Anginazi izimpi engibemba zonke izinto uShembe uyangilwela. Ukukhululeka kwami mina ukuzibona ukuthi ngiyaphila, ngaphiliswa uShembe. Makuthiwa nje ngikhuluma ngiba honest, ngase sengihamba mina emhlabeni, kodwa uShembe wafike wangivikela kona konke, wangiphilisa. Njengoba ungibona ngiphila, ngiphila ngobani? Ngiphila ngoShembe. Hayi ngiphileke impilo ibe mnandi ke manje na. Hayi ngiqaleke ngibe umuntu nami, kodwa ngase ngilimele kakhulu sizwe sakithi, ngangokuthi emqondweni wami izinto ngase ngiyifundile zonke mina esikolweni kusuka ePrimary kuze kufike high school ngase ngingasakhumbuli lutho.
izinto eziningi sesezingikhohliwe zonke. Ukubhala ngase ngingasakwazi, ila engaqala khona ngafunda ukubhala. Nakhona futhi izinto eziningi bengifundiswa ngilele ebusuku. Beke kufika umuntu angifundise lezi zinto, angifundisa ukubhala, qala phansi ngabhala, nokukhuluma futhi ngangikhuluma kodwa ngangasakwazi ukukhuluma ngendlela eright ekahle. Kodwa lo muntu wayefike ngifundisa izinto eziningi, beyengifundisa ke izinto, mina ngathola imfundo kabusha. Yonke into engangifunda esikoleni iyaflasheka yonke. Ngalezo zikhathi ngakhala sizwe sakithi. Ngathi ngaze ngagileka isingisi sami sasisikhulu kangaka. Hawu madoda, into ukuhlakanipha kwami ongaka. Ngakhala kakhulu, ngifuna ukuqamba amanga, but manje sengiyabonga. Yabo ukuhlupheka kwami ngakuthwala, ngiyakubonga ngoba imfundo engayithola, ngathola imfundo yeqiniso. Ngifundiswa izinto eziningi eziyiqiniso, ngafundiswa nangomhlaba, ngafundiswa nangempilo. Ngithe mase ngifundiswa lezi zinto lezi sengakhiwa kabusha ke manje. Sengithola imfundo kabusha, konke lokudala sekususiwe. Ngase sengifakwa okunye kabusha, ngafundiswa izinto kabusha, ngaqala ngafundiswa njengoba nyanga ngibone ngisho nomlando. Awukho umlando engeke ngawuyela esikoleni mina ukuyofunda. Imilando yonke bengifundiswa ngilele ebusuku. Ngikhonjiswe nencwadi kwenye inkathi ngifunde, ngifundiswe, bengade kwenzeka kanjalo. So ngeke ngizibone manje sengihlakaniphile kunale nto engangiyitshentsi ngihlakaniphile mina kunale yasesikoleni engangifundiswa wona. Ngeke ngihlale ngithule nje ngithi ayikho lento esasifundiswa ezikoleni kwakudlalwa ngayo. Ngizibone manje sengihlakaniphile ngoba nakho sengithole le mfundo le engayithola manje. Sengizifundela kabusha, sengifundiswa ebusuku, ngagcina ngifundiswa ke ebusuku izinto eziningi ezihlukahlukene. Angigcinanga ke ngokufundiswa kuphela mina lezi zinto lezi ebusuku. Yabuye yangixaka lento. Lento ngaqala manje. Kwenzeka kanjani madoda? Kanti uShembe ubani? Kwenzeka kanjani ukuthi ngisizwe uShembe? Kanjena sengihlupheka isikhathi eside kanje, angisize kalula kanje, ubani uShembe? Nala ngilwe ngiyibuza umbuzo, nalapho khona engaba khona nenhlanhla yokukhishwa emzimbeni. Ngikhishiwe ke emzimbeni mina. Ukuphuma emzimbeni abese ngasaphumi ngalendlela le yokuthi ngiyalwa. Bese sengiphuma sengivezelwa imfihlo nezimfihlakalo zomhlaba. Nako futhi konye engijaha ukuzokushare kakhulu lo.